bengakaze nje ngize ngibone umuntu Ucabange. bevese nje inhliziyo yami vese Uyafuma mkhizinke man. uzobe yabuya aphinde vese abuye kodwa nje bengakaze nje ngimthole umuntu wesilisa. Ninjalo. Akekho ke wavu. Akaze ngamthola umuntu wesilisa. Akekho ke wavu. Akekho ke wavu. Ngingafuna ukuphamisa umoya. Ngisho isela ngisho lihlonipha ngayo kodwa nje. Alikusele ke lisho lithi hayi ngimine ngiyitshontshile. Uyaphikisa phela ukuthi angaze kibe nomuntu wesilisa. Hayi kungcono mina engiyikhulumayo ngichaza iqiniso kuyilona. Wena nje akekho umfazi ungahlala iminyaka e8. Awukhona ngeke bamdlela lutho. Engathi ndibe bamdlela. Uzenza umuntu omuhle ngoba mhlawumbe ufuna ukubuya kumina. Ngingumuntu wesifazane, ngeke umuntu wesilisa mina ngiyakwazi ukulinda. Ufuna ukubuya. Hayi Tobo, angifuni ukubuya kuwena mina. Wami ungaxoshiwe phela. Ngiyakwazi ukuhamba kaxoshana. Ngiyakwazi lokho. Awubeke. Nengane ngisayitholela lokona lokho ke vese. Ngeke azayithole. Kanjani? Ngeke azayithole. Ingane benelungelo ubudlelwane la ingane nje ukuyibona ngasayibona ke manje. Ungenza ukuthi kahle. Ngoba vele usenomuntu wakhe nengane yakhe abaqhubekeke nomuntu wakhe. Wasuba babe happy family. Babe happy family nje bodwa. Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe khandi ehlana sezantsi ifunda zonke khona eNingizimu Afrika sibingelela sithobeka kakhulu amakhosi induna imeya amakhansela bona bonke abantu abaphethe izwe lethu siyabonga kakhulu ukuthi ke nisasiphathela ngesinono nabangenzi kahle benze kahle nganza ukuthi igama lami Kingsicanga kaluqo mfowethu amancaza kancane ayidedele intombambi yasokona phambati emhlane amagwala sesiphinde sabuya ke ohlelweni lethu libizwa ukuthi wabuyelana emendweni last hlangana khona nabantu siza ukuthi inkinga zabe bakhiphe emendweni njengoba nisafuna ukuya khona kanjani okuyinqaba ke nokukhona sikudingayo thina kakhulu ukuthi wona usafuna ukuya emendweni ufunde kulabo sebebuya khona ukuthi yini nani afuna igwema umuntu onjani umhlanga naye so that mawungena nawe ungene ku right asibingelele isabelo sethu sosuku namhlanje sawubona ma yebo njani sekhona njani siyaphila nani yakwethubani lo uthanda ngwamkhizi qobe kayihlala Khabaze wona okhanya masesiswini njalo ani yakwethu mana ke wawuganelephi nganganele kandlela yebo all right mhlawumbe usithatha usibeke storyini sakho sokushiya emendweni kwenzakalani ma ngize ngishiya emendweni ngangivumela abantwana yebo ilokho nje ngabona ukuthi yebo ngangivumela abantwana qhubeka ma ngiphumela abantwana ngihambe-ke ngibona ukuthi ngeke lokho kwenzekile lokho kwenzakala kuyaphendelela ngihambe ngiye kumuntu ohlolayo bengiya kumuntu ohlolayo afike angitshela ukuthi no la uganele khona ubaba wakhona uyathwala ngabantwana ubaba wakho ke manje yebo babezala wami okay so uhlangana kanjani into babezala nawe nomyeni wakho ngahamba sesiqede isikole kahle kahle kade sifunda eVarsity nomyeni wami nithandana nifunda ndawonye from Nicole yes okay awusatha sonke istory nje mawuze ngakuphazama indlela usithatha ukuthi nihlangane kanjani nakhula kanjani nafika kanjani emathandweni nafika kanjani emendweni kwaqala lapho kuba nenkinga uzodecide ukuphuma ke straight emendweni uqala nje ukubonana kwethu saqala eVarsity sase sifunde 2 years then sesifunde 2 years qale lapho ke ngimithi bengimitha phoqe ukuthi ke manje abakamfana basho ukuthi hayi bese baba abantu abamkahle kahle ukuthi hayi cela ukuthi ngabe ngisaqhubeka nesikole ngizohlala khona yes so when I sacrifice education yakho for men kwakungekho kunye futhi kodwa nje then wafika emendweni kanjani ufika right ngifika right nje ngifika ayikho into ayitheni because abantu bakhona babengisaphothwa abantu aba-right bese into eyaqala ke lapho ngifika khona bese sengikhulele bengisengikhulelile qale lapho inkinga ngiphuphumela umntwana ephuphuma umntwana lokho kuphindelela akuzami ukwenza ingane kuphindelela suke-ke lapho uthe lo wokugcina ngizama ukuthi umenza mase ngihamba ngimuntu obona ngithi no ngeke lonto ilokhu yenzakalile uthi inkinga yini
Yebo, ngihambe ngiyobaba khona ubaba nje wayeyinyanga khona. Yeah. Ngihambe ngiye kuyena. Ufika ngitshela ukuthi no, la ukhona ngicela ukuthi uhambe Sure. because akukho right. Babezala wakho uyathwala ngabantwana. Yo. So from there yakuthusa loo nto subona ukuthi iphuma. Yangithusa because wathi nje ngicela ukuthi uhambe ungasahlala nala ukuthi khona ayikho into engizokusiza ngayo. Ungcono nje uvesana uhambe. Awungitshela lapho uganele khona uwena wedwa wafika kwaba umakoti abekho abanye? Bakhona abayamakota esasinabo laphaya. Nabo baney'ngane bona? Abanayo bantwana. Nabo kwenzeka into efanayo? Wenza into efanayo because khona engambuza nje ukuthi awunayo ingane, athi cha anginayo ingane. Yini ayize iyazi yaphuma ingane zami. Sure. Because ngabona lapho ukuthi no, akwazi ukuthi sonke singenzakala izinto ezizodwa sonke kanjani. Akwazi kwenzakala. Lapho khona engathatha khona isinqumo ukuthi ngihambe ngiyomuntu. Yaphuma. Yes. Usubuye emntwini-ke ukuxoxa kwakho nomkhwenyana phela ubumakoti lapha ufana nentombi nje evuke yacabanga ukuthi ngathola ufuna ukurequest ihambe. Waxoxa naye ngodaba osoluzwe enyangeni noma wavele wahamba nje? Angikazange wakumxoxela nje. Kodwa yena wayesazi ukuthi ngikhulelwe. Emva kokuzwa inyanga wavele wadecide ukuhamba? Ngibaleke nje angazi wayena ukuthi ngiyiphi. Sure. Because kwana ngangasathembi kwalutho nje. Then kanti ekhaya la uzalwa khona ufike wathini walichazela udaba lonke? Ngakuchaza nje ngoba lunjani. Bakwamukela back bona bangaba nankinga. Because babebona ukuthi isitori nje step kabisi. Ngeke ngisakaze ukuphinda le emuva. Asiyeke yomendo ngoba vele sisazoyikhuluma isikhathi esithi mhlawumbe ke siye ekuqaleni kwakho ukuthandana nalomlisa la. Umbone esikoleni yabona intombazana nomfana bethandana kuqhuma inhliziyo emehlweni. Owayemuntu onjani? Yini le yakhe ukuthi no lo indoda yami le? Wangeve umuntu right, ibonala nje ukuthi hayi izoba umuntu responsible kuzo zonke nje izinto. Yini wena kwenza ubone ukuthi umuntu uzoba responsible? Iziphi impawu oyibona kumuntu osilisa ukuthi lo engaba responsible? Yabo nje wayengithengela yonke into nje bengicela uba responsible. Yabo umbono singakha nayo future lo muntu. Uyak-afford. Yes, kahle nje yonke into engicelayo ekwazi nje ngiyazifuna abantu besifazane. Ekwazi ungenza. Iyona into yakho make afford nje. No. He's a man. Yes. Okay. Yes. Okay. So nangena emshadweni noma nangena endabeni yomendo usazizwa ngaleyo ndlela naye? Yes, ngangisazizwa ngaleyo ndlela. Naphakathi emendweni esakuthutha indlela efanayo? Wayesangitreat ukuthi phela yena abantu ababenemali bese abantu bako kodwa wayengenzela even though shuthi wena exactly awucabananga naye siqu kodwa wacabana neculture yakubo yenza ukuthi ungabathola abantwana wayibona sengcupheni waphuma wahamba. Yes, ngicabana. So now nangoku uyahlangana naye namhlanje sengifisa ukwazi ukuthi uma uhlangana naye manje imapha amazwi yiphi into ofuna ukumtshela yona ayizwe ongakazi uyikhuluma umlomo wakho wena njengomakoti wakhe? Engizomtshela nje ngizomtshela izizathu sokuthi ngihambe lapha kubo. Azobe eqala ukusizwa. Yebo uzobe eqala. Usamthanda kodwa? Yeah, ngiyamcabanga ngisamthanda. Umcabanga enzani? Indlela engiphethe ngayo lo yamuntu. Yeah. Ngicabange nje. Ukuthi nabanye ngiroba manikhuluma livethi indlela bengithanda ngayo ngiphethe ngayo bekwenzani? Ufuna ukwazi bekwenzani le nkitaza ngaphakathi mawukhuluma ngayo? Nje lo muntu bekwazi ukukhuluma nami. Uyanhlonipha. Oh yeah. Bengihlonipha yonke into ubeyibeka phambili. Wena ubuza phambili. Yes. Manje ubuyifila special. Kakhulu. Ngana kwethu asaze manje asambeni siyoza ukuthi mhlambe masimcinga ubaba sikhuluma naye nawe usukhona yini ezoqhamuka ezovela nawe uzokwazi ukukhipha esona mhlambe naye khona afuna ukusho kuwe esothi masesisizwa sithole ukuthi nawe khona ufuna ukuzwa ngaye mhlawumbe ubungakwazi. Ngaza kwethu asambeni siyoza ukuthi Ndlovukazi iphetheni esayidini ikababa kulolu daba ukuze sizobuya nathi ke sesizolalela ukuthi isitori sesisonke sithini. Okwamanje umntaka Magasa lumngomoma. Ngiphinde ngikubingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelani emendweni with myself Mlangeni uMagasela njengoba sichazile ku Kings Chaka wakaluqa unondaba ukuthi hayi
sikulento nje ukuthi siyakunikeza ithuba nawe njengomama siphinde sibe nethuba nobaba ukuze sithole ngempela ukuthi kwenzakalani ilokho esifuna ukwazi and nalokho ukuthi kwenzakalani sokwazi insini ukusiza ezi-Black Life TV yabo ngoba umsebenzi wethu niyazi ukuthi lokho sikwenza hayi with pleasure. Njengamanje ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami ngizobe sengimcela-ke mbukelo Black Life TV ukuthi akubingelele nawe bese yazisho ukuthi uba wakabanga. Sawubona bhuti unjani? Khona njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela bandla ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukelo we-Black Life TV bese uyachaza ukuthi ubani owakwaba futhi isibongo. Hayi sanibona bonke babukeli ba-Black TV ngondlela ngisematateni. Okay, undlela usematitiyeni. Nami ngiyezwa la. Igama ngu-Eric elidumile kodwa elesintu ngusenzini. Oh, kodwa elidumile u-Eric. Yebo. Oh hayi, ngicela ukubiza ngondlela baba. Okay. Siyabonga. Kunodaba la okusekela vele ukuthi yena ngathi umuntu kade eganelwe waba nonkosikazi kodwa emva kwalokho unkosikazi waseyahamba. Do you mind taking me through that ukuthi kwenzakalani umama ezehamba ekhaya? Hey, wabona uma Mkhize ngempela ngendlela wangambela ngayo. Nanamhlanje akazi ngithole. Wahamba nje kodwa ukuhamba kwakhe hayi khona into ayenzeka ngobani angazi noba bengaliswa ngoba wahamba enkumuntu engathi ubambile. Oh. Angazi noba bengaliswa waphuma nje. Kodwa ukuphathana meku kanjani between you and her? Akazi ngisho inhlamba ngisho isandla. Hayi. Ubudlelwane niqala nini? Saqala esikolweni Okay. 2016. Esikoleni? High school sweetheart? Yebo besinayo impela ke wagcina ke ebambile lapho kwaba umuntu uthathekayo kithi wamkelewa kahle nje waba right. Kusho ukuthi ke sahamba lesisulisi. Wazophinda ke waphinda hayi saqhubeka ngempilo kwaba right. Akasazi ngisho isandla. Hayi. Saqhubeka ke saphila waphinda wazobamba 2018 yilo nyaka lwahambe ngawo. Umthatha nini umenza unkosikazi ngoba uthi natholana esikoleni ngo-2016? Ngesikhathi ebamba angithi bengibalekela ukuthi nami ukuthi kungabi khona inkulumo kubo ngachaza ekhaya ukuthini sengimoshile ngichazela ubaba wathi hayi mfana wami ke ithi ngokulungisele kanje ngoba ngempela kwaba khona into zahamba zakubo. Emshadweni hayi besingakafiki lapho. Oh, mina ngingakashadi. Bekusaya khona kahle. Kodwa usukhokhile. Hayi besekhokhiwe impela hayi. Besekhokhiwe. Kodwa kwase kuyabheda ukuthi nje wathola umntwana emva kwalokho yibiya. Uhambe esaseswini. So awukazi uzama ukumthola nje ukuthi ngizamile ngazama hayi angifunanga ukuyikhathaza ngoba nami ngabona ukuthi nakubo nje hayi abakunikeza into eqondile. Hayi abanginikeza ngisho ithuba. Bamdlela uthi wena kumina njengamanje wahanjelwa umuntu owahamba eseyithwele umntwanakho. Yebo. Wahamba ngo-2018. Kuzobe namhlanje akazi uphinde wambona. Akazi ngimbone. Ene nginaso isifiso ngempela sokuthi ngimbone. So nje uzombona namhlanje nje zobe ngiqala. Kodwa into engazi yena hayi ukuthi ngathi umuntu omthole endleleni. Umthole khona la egcikini ekhaya. Mina mase ngifisa ukwazi ukuthi unesho enganani ukuthi umntwana lo ahambe emthwelo wakho. Kuyangisabisa ukuze usikhona umuntu esifazana ongabalekela ubaba omntwana. Umthetho mningi kakhulu lapha ekhaya akuyena umuntu nje bephuma noma kanjani nje egcikini. Ubophile umthetho ikhona lokho ngazi ukuthi kahle hayi. Usafisa kodwa ukuphinda uthanane naye uma Mkhize uphinde umbone? Into sengayibongela phela iminyaka esiminingi phela ehambile engingabongela nje kwengane nje. Kwengane. Wena ukazi uphinde umove on ube khona umuntu omtholayo emva kokuhamba kwakhe. Hayi phela ngithi nje kuumuntu wesilisa nje angithi khona lokho nje ukwenzakalayo ke. Bamba amatofu. Kubamba nje lapho uyeka Kodwa umuntu wayesenhlizweni yakho. Kodwa umuntu besenhlizweni uyena impela uma Mkhize impela hayi.
waphinde wakwazi ukuthola abanye abantwana ngoba after ngisho yena. nenhlamba wabona uthola ukuthi mhlambe ngizohamba ngodlala induku ngiyahamba nabafana ngiyaphi mhlambe soyijabula ngisho ukubuya kwami akuyena umuntu nje uphumaphi ini kuyalewa hayi cha Wayengena umsindo. manje wabona la engibathola la emasayidini hayi amadragona hayi amadragona into ephefumula umlilo nje makuthiwa nje. Ngiyakuzwa webamdlela. So ekade ngifisa ukwazi futhi okunye akwazi uphinde uthole umunye umntwana ngaphandle kwalo wamtholisa uMamkhize. Hayi ukhona ule Siyabonga. komhlaba uyalingana. Nawe Kodwa nakhona ngithi bekwento yasecaleni. Hayi ule komhlaba uyalingana. Waqonya nje impela washela kaMhlaba uyalingana. Phela lapho ngaya sengiya ngomsebenzi. Ngamthola uMadam lo ngamthola kodwa wakamnguni. Hawu MaMnguni. Wayenzeka. Ake singawapholisa amaseko bamdlela. Azama ukuthola uNondaba asondele eduze aze noMamkhize lo kade wamgcina ukumbona. Sibone ukuthi mhlambe uzokwazi usichazela yini ukuthi yini yamenza ukuthi ahambe nomntwana. Yayibo yonke leyo nto. Emva kwalokho ungakwazi ukumthola ndawo thina azathola iBlack Life. Yayizwa leyo nto. So ngiyafisa ukuthi ube seduze kwakhe uyikhulumele simuzwe nawe ukuthi into enza ukuthi ahambe kwakuyini. Sibone ukuthi singakwazi ukuqhubeka nobudlelwane noma usuzoqhubeka uyimuvele on ukufisa sakho ukuthi uthole umntwana wakho. Hayi ngiyabonga. Yazivumela. Okay. Bukele Black Life asenzeni kanje ubamdlela uchazile udaba lakhe ngicabanga ukuthi asingawapholisa amaseko azama ukusondeza uNondaba sibone ukuthi uzowenza kanjani ekuthelini asisondezele uMamkhize bese siyahlangana soba u4 sibone ukuthi kuzophumana asihambeni somlando noNdaba. Alright siphinde sinamukeleke ohlelweni lethu olibizwa ukuthi wabuyelani emendweni isigaba sethu sesithathu ke lesi igaba lezimbili edlule neyibonile saxoxa nabantu kwahlukahlukana manje ke sesihlangane sonke sizozwa ke umsuka wodaba nokunye uqhubeka phambili again igama lami King Sichanga kwaloqa angisahambe ngedwa sekukhona olethe smile la episode bami uMamdeba sawubona ngana wethu Sawubona noNdaba njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila phela ngizothi. Right osibara. Bayaphila kahle kakhulu. Okay. Sibawa. Bathi angikhonza. Oh. Bukele Black Life ngicabisa salethuba ngiphinde ngikubingelele ngikwamukela ohlelweni lethu lumnandi oluthi wabuyelana emendweni. But mayisavuma ngene uMagasela ayi uNondaba ngathi khonto ayenzayo kumina ngase ngayiluma manje. uNondaba uhlale phezulu kodaba usilide njengenhloko kwenzakalani? Aba ngisukela. But fine. Sibonile eqaleni sikhulumile ke nabantu ebesikade noma ke ngithi ngikhulumile noma mhlawumbe nomlangeni wakhuluma nobaba. Sizozwa ke manje mase sihlangana sonke sesikhuluma udaba sesonke kuqalephi kwenzakalani. Istory sesonke nje. Ma angiphinde ngibingelele futhi. Yebo njani? Usase right? Right. Dakwethu. Baba siyaqala ukubonana sawubona. Yebo sabona baba. Ninjani ba? Saphela baba. Sekhona. Mhlawumbe sikhulumile la baba ukubriefa nje kancane noma waliveza side lakhe ukuthi wahambelana kodwa waveza ukuthi awunalo ulwazi kahle ukuthi ngoba nikaze nixoxe wavele nje wabuya wahamba ngokusho kwakhe ke nokho bengizocela ukuthi ma uphinde ukhulume nesoka lakho lakudala ngiright manje ngisho njalo okay so ndeze mic ke ma umchazela ukuthi kungani wakhetha ukushiya emendweni Ngoba ngashiya nje ngihamba lapha kini. Yakhumbula ukuthi ngalokho ngiphuphumelwa izisu. Lokho kwenzeka. Once I found out ukuthi ngibekunomakoti lapha kini yakhumbula. Ababa u4 makoti bobhuti wakho. Ngabuza lo yedwa uthi unayo nomntwana wathi akanayi. Kade nami wathi akanayi bayaphuphuma abantwana bakhe. Kanami ngilokho ngiphuphumela abantwana. Ngihambe ngiye kumuntu obonayo. Owangitshelayo ukuthi ucela ukuthi ngiphume kuloya muzi because ayikho into angangisiza ngayo. Ubaba wakho kahle uyathwala ngabantwana. Ilapho engadecide khona ukuthi ngakutsheli ngithwale izikhwama zami ngihambe ngikhaya. Kona kwangenza ukuthi ngihambe ngingakutshelanga. Minyaka emingaka? Ayikho nami into engangizoyenza. Ayikho into engangoyenza. Hayi wabona lena uthwala into engayazi ke leyo. Yaqala ukuzwa ngawo. Ngoba naye ubaba sewahambe emhlabeni.
Awu, bengakwazi-ke lokho. usilambu asekho lena okuthwala ngiyaqala ngiqa wena ukuhamba vele uhamba usubambile angithi kithi wena usuzibona ukuthi nawe ubambile futhi kunani ukuthi ungitshela ukuthi sihambe siye kuyona lo nyanga le waya kuyona wena Ayikho into engangisengiyithemba, angiboni ukuthi uzovuma ukuthi ngihambe ubona lapha ukuthi kini. nami ke lapho ke nami Okumele ngigcwele ngenze la. njani? Kwamele ngenze njani? Ngoba wena angisenginqena nje ukukhuluma nawe. Wah. Kwamele ngenze njani Ndlela? Kwamele ngenze njani? Hayi ukhombisa ungahloniphi indoda Hayi Ndlela, hayi ngoba ngakuhloniphi. Uyazi indlela ade kuhlonipha ngayo. Uyakwazi lokho. manje mangikhize mina ngibona into elula ukuthi yini hayi ingane ingahlala kwena kodwa ngiyayidinga ukuthi ize nakumina kizospend isikhathi wabona nje ngoba esehamba iminyaka ewu-8 nami ngifuna ukuthi izohlala iminyaka ewu-8 la kumina Iphindele lapha kini futhi? hayi Ngeke Ndlela, ngeke ubaba ngikwazi. akasekho Ngeke nje akasekho, ngize ngikwazi-ke akasekho lapho. ubaba Ngeke ngize ngikwazi. Okay, bamdlela. Ngokukhulu kuyithoba. Ngizwe umama echaza la ukuthi yena vele laphayana kini kwaNdlela. Abantu omakoti bakhona usho njalo Yebo. abengabatholi nabantwana bonke bephunyelwe izisu. Ngabe kuyiqiniso lokho akushoyo baba? kuyiqiniso nje kwakhona lena ekhona kumanje kusho ukuthi yona kwamele imele la muzi walapha kaNdlela Eyabaleka. lena le wahamba nayo lo mama Awubona ukuthi iyasinda ngoba yayihambile. yebo kodwa-ke phela lapha kubo thina asikweliti into ebisikwelita bekumshado Okay. zashawa zonke iy'nkomo zaphelela into ebisishoda nje Ngiyakuzwa babandlela, ngicela siqale sihlale lapha kaNdlela. Silungise lolu daba la kaNdlela King angazi noma ngiyangizwa yini. hamba na Engizama ukuthola laba ukuthi yena umama ubalula ukuthi yena wathola ukuthi yes kuneyithwalo lapha kuthwele. So wasiyamention izinto ayeyibona zenzeke zenza ukuthi agcine ebaleka nalomntwana amthwele. yeah So ubamdlela mengifisa ukwazi njobe ephika uthi akakwazi nalokho ukuthi kwakhona umuntu othwele. Sengifisa ukwazi ukuthi yena abegcekeni abantu ababekhona yini noma koti babebathola yini abantwana. Uyaphika ukuthi hayi cha umntwana ophilayo uyena impela lo owabaleka naye uMamkhize. So lokho akukunikezi bamdlela njengamanje nje umqondo ukuthi kusho ukuthi khona into engabe iwrong emagcekeni oNdlela. hayi khona ngiyabona khona-ke ngizwe kukhulunywa ngokuthwala ngobani akusafana sekuqaleni lapha Ekhaya ngiyabonga. ngoba ngempela yona ayikho into ibiswelwa ngempela wabona manje hayi akusafana kuqala naye umama ngeke asakujabulela laa mpilo lebeyithola ekuqaleni lapha ekhaya angiboni ukuthi sengakwazi ukuthi uyabuya ngoba phela kwayena angithi bekuthi kwayena wathi ngisho umsebenzi ahlale la ekhaya angafanele umsebenzi ahlale la ekhaya ayikho into azoyiswela kumanje-ke ngendlela engibona ngayo nami ngoba iminyaka emingaka nje ukuba sehambile hayi kumele ukuthi ukhona umakhwapheni Umakhwapheni ngoba wena wakhona. hayi kumele ukuthi yena unayo umakhwapheni akuselula ukuthi angabuyela lapha kithi egcekeni ngempela into esengabuya nje ingane Ufuna umntwana wakho. Manje Yona into uzoqinisekisa kanjani umama umntwana wakho ukuthi uzophepha lapha emagcekeni oNdlela kwaye wena ukuphika ukuthi kwakhona into efana nokuthi ithwala kusho ukuthi kahle kahle mhlawumbe ubaba wakhona allegedly asisho ukuthi kwenzeka because namangazi if ubaba sahamba nje ukuthi baba nawe uyaconfirm ukuthi konke lokho kwakukhona akusekho akusafana seqaleni akwenza ukuthi usole ukuthi ngempela khona ubaba into ayenayo akasekho ubaba sekuhambe konke abantwana vele abekho uma elethe umntwana wakho what if naye uphinde kube umhlatshelo angisaboni ukuthi kungaqhubeka ngoba nje sengibonile nami nje ngiyaqala ukuzwa ngayo wabona lento ayichazayo kusho ukuthi kuyiyona kodwa nje kumele ukuthi ubaba uhamba nazo into zakhe kodwa baba mangizwa uthi selokhu ahamba ubaba kusafana beniphila kahle manje seniphila ngendlela eyahlukile hayi wona umnotho uthi kuyehla kancane yini ke ezokwenza ukuthi ingane kama iphephe mayibuyele ekhaya la othi ayibuyele khona Kuyiyona yodwa umingelo ingane ukuthi khona. wena nasha zonke iy'nkomo zisaphelele uma yena esindisa inzalo yeni kungani ungakhethanga ukumsapota umeseke ekuthenini okay at least yena esidodeni sakho kukhona akwazi ukukugcina okuzoba igugu nawe uma kuthiwa uyaliflathela lelizwe wazi ukuthi ngayishiya indodana ikhona iyaphila hayi kuthatha isikhathi
Yabona nje ngoba sesitholene nje kanje. Mhlambe komele noba u6 months nje. Okwamchithela nibaba Ukuthi ke siphinde nje ukuthi ke sibe. Angikaze ngimchithele. yini pho engakuthembi kangaka ngoba always mayekhuluma uzwakala ethi emva kwesikhathi esingake ngekho cishe ubusekhona uMakhwapheni yini unenswebe kuba noMakhwapheni No, ngibona ukuthi ingoba mhlawumbe ngahamba ngale ndlela ahamba ngayo. yeah Yeah, ngibona ukuthi angangithembi ngale ndlela. shuthi la mamdeb ngiyayibuka ne lack of communication ngoba angeke nithi nishadene nihleli nobabili ekhaya nakho umuzi bese kuba khona iissue ningakwazi ukukhuluma nithi niyaqala ukubonana ku-TV ngoba oyedwa seqhamuke wathi shuthi from isikhathi lesidlule niyanigaze nihlale phansi nixoxe even ngaphandle kwakubo-ke ngaze nisithole nje isikhathi nihlale nixoxe lento Hayi angikazanga kusithola isikhathi ukuthi ngimxoxe because inamba yakhe nje bengingasenayo. hawu Nondaba ngiyam-understanda uma Mkhize kancane Yeah. from umuntu wesifazane. sure Isikhathi esiningi kithi nabantu besifazane sizocabangela ingane iqala. And abantu besilisa banayo tendency yokuthi izinto eziserious bangayiboni kanjani. More especially if kumndeni wakhe. yeah Ngiqinisile ngithi Mkhize, muzokhuluma nje ngomndeni umuntu wesilisa indlela wena obona ngayo izinto uzohleze ethi ayikho lento besifazane banakho ukubona izinto ezingekho kodwa wena ubibona. So I think as umama uselahlekelwe ingane usebonile ukuthi la ingane ayihlali into esekhanda lakhe communicator nawe Nondaba ngeke sangisiza because vele ngeke uze uyiunderstand lento kufanele mina ngisave lo muntu lo la because angisakwazi ukuphinde ngilahlekele umunye umntwana and sengisibonile isimo but kuyiqiniso lokho Nondaba. but now sekhona umntwana right Yeah. usohambile wena wayoza ukuthi inkinga ikephi waye ungathathi partner wakho niya same ndawo akwazi ukusinda na Okay, ngicabanga ukuthi lapho mhlawumbe uMamkhize naye kwaba yiphutha mhlawumbe kwakuningi iganda lakhe usengayiphenduleli. because uMamkhize mangikhuluma naye kuveza ukuthi usamthanda baba usho njalo Angisamthanda ukuthi kodwa ngisanakho lokho okukhona nje. awusamthanda ethi nibuyelana Ingcosana. kodwa Ayi, khona angikuboni- kusavuka ama-minute mawumbona Yokumkhumbulo kodwa nje ukuthi sesingabuyelana indlela njengaphoxa ngayo. Waphoxwane naye. exactly my point Akangiphoxanga yena Ngaphoxa. but kwayena nje ngangisengimsaba kwayena uqobo lwakhe. Nondaba uqinisekisa lento engishoyo ngoMamkhize ukuthi abantu besisa bathatha kanjani udaba mewukuthi kuhlangane nomndeni. Uthemete yena qini bathwele waphika wala kodwa zonke izinto aseyishilo ikhombisa ukuthi kwakhona into ehlangene nokuthwala esisolayo because nathi asinabo ubufakazi. Yeah. Njengoba ulokhuzana ubamdlela ephika asikwazi ukufakazisa thina kodwa sesibuke ekuthenini kwahamba ubaba kwashintsha nangesimo sokuhlala ekhaya. Yeah. Siyakubala futhi nokuthi bonke ekhaya umakoti bakwazi ukuletha abantwana. mhlawumbe ake ngibuze kubaba yini babenza umbono manje ngomakoti afanele kuyoyaluza amagcekeni asekhaya yini oyithandile ngayo Awu ngendlela wabona nje kusuka nje esikoleni nje ukuthi nje hayi inhlonipho oh yeah iyona into yokuqala. oh yeah And ngisayibona nami. Inhlonipho iyona ngoba nami ngakhuliswa ngayo inhlonipho. Umuntu mayehlonipha uyahlonishwa. Ikhona engakubona lokho. Noted bamhle. so inhlonipho yakubamba kakhulu wabona ukuthi ngoba nami ngakhuliswa ngayo mangithola umuntu ohloniphayo ngimthathe ngimsondeze eduze komndeni ohloniphayo Kuzoba into eyodwa. okay so kulesi sigameko senu nobabili ngiyakuzwela ukuthi uthi udinga ingane yakho kuphela Ya naye kodwa hey kothatha isikhathi wabona nje ngoba sesihlangene kwamele sitholane kahle emafonini mhlambe nje inhliziyo ezohamba ngokuxoxa hey kodwa hayi kothatha isikhathi phela hayi ngoba phela nalabo bese nginabo kwamele ukuthi ngizame ukuthi phela ishayela sebekhona ha ukhona enginayo manje undlela hey inkuzi le thayithakazo loyithi ukuthi naye ukuthi akwazi lokho ukuthi njewa wangishiya phela nami ngiyindoda nami angazi la bephila khona ukuthi kahle kahle naye bephila impilo njoba sehlangana manje wayibona hayi kwengenza ukuthi angazi queen Mamkhize wena usanomntwana awukazi uzama ukubona bona noma inhliziyo yakhe wonke lo 8 years Bengakazi nje ngize ngibone umuntu. Ucabange. Bevese nje inhliziyo yami vese uyafuma Mkhize nkemani
uzobuyabuya aphinde visabuye kodwa nje engakazi nje ngimthole omunye umuntu wesilisa Ninjalo akekho ke wavu aze ngamthola umuntu wesilisa akekho ke wavu akekho ke wavu ngingafuna ukuphamisa umoya ngisho isela ngisho lihlonipha ngayo kodwa alikho isela ke lisho lithi hayi ngimine ngiyitshontshile uyangiphikisa phela ukuthi angaze kibe nomuntu wesilisa hayi kungcono mina engiyikhulumayo ngichaza iqiniso kuyilona wena nje akekho umfazi ungahlala iminyaka e8 awukhona ngeke bamdlela lutho engathi ndibe bamdlela uzenza umuntu omuhle ngoba mhlawumbe ufuna ukubuya kumina ngingumuntu wesifazana ngeke umuntu wesilisa mina ngiyakwazi ukulinda ufuna ukubuya hayi Ntobo angifuni ukubuya kuwena mina wami ungaxoshiwe phela ngiyakwazi ukuthi ngihamba kaxoshwana ngiyakwazi lokho awu nengane ngisayitholela lokona lokho ke ngeke azayithole ingane ubudlelwane la ingane nje ukuyibona ngasayibona ke manje ungenza ukuthi kahle ngoba vele usenomuntu wakhe nengane yakhe abaqhubekeke nomuntu wakhe wasuba babe happy family ngisho bodwa nengane yami njani sayidinga eduze kwakho kahle mamkhize lento le uyikhulumayo ukuthi iminyaka emingaka akazi nje kube khona umuntu noma kuthiwa ke hayi mamkhize uyayisho lento usungaze nje ungihlambalaze kanje ukuthi usunomuntu pho kufanele ngikutshele ngikuchazele kumanje ukuthi ukwazi ukuthi le ngane yami inomfowabo khona mase uthi mina ngakuzwela ukuthi ngikuninga nyami ngikuzwela kumele ukuthi ngifihle hlobo ngeke kwenzeke ke lokho mamkhize silungise le ntombazane asilungise le angithi wena wahamba ekhaya ngoba uzama ukuprotect umntwana sawubona yebo wawenzela lokho emva kwalokho uhlale 8 years uzama ukuvikela umntana wakho wena vele musamthanda uNdlela kuukuthi wawuzama ukuthi usize umntwana wangabona isidingo sokuthi uzama ukumthola umchazela ukuthi yini yakuhambisa nawe awukho phela perfect isithandwa sami ungathuka 3 years 4 years 8 years bro like sekuyisikhathi eside and then ubamdlela into embona ngathi imphakamisisa umoya yena ubona ngathi wena uyafihla ukuthi khona umuntu osokwambona okujena akathi nabantu besifazane siyahlala kodwa ke silala isikhona sithandwa sami asikwazi ukulwa sibange ngengane ubamdlela une right ukuthi umntwana akhe agcine emazili as long as kuphephile ukuthi umntwana akhe abe eseduze kwakhe ukuthi yena usemuve on ngempilo yakhe ingoba phela mungekho sithandwa sami amshiya elenga vele naye engazi kwenzakalani ngiyamkhulumela lapho kanti mina enye into engicela nakuyena bamdlela ukuthi siqale sibheke ekhaya ukuthi umkhokho usekhona yini qala before umntwana azakwazi ukuyeba asinqaba ukuthi mhlawumbe senincangele kumamkhize ukuthi ube nomdlelane nengane kodwa ungajaji uthathe ingane uyilethe ekhaya kanti umkhokho usekhona okay naye abamdlela eyakho bamdlela le wayithola emhlaba yalingane iyafika lena iyafika uma uvalwe ikolo nje hlezi fike ivakashi hlala kazi mhlawumbe ngoba phela ehlala lapha naye uzobe engahlali lapha yana nje and the story says ngokwama umndeni wakho baba ngithi wona owathi shada mlandi yebo ubaba wayesaphila already ubaba wayazi ukuthi mawumlanda uwomunye part of into zakhe siyalinganisa sazi if ukuthi lokuthola kuyiqiniso wamfaka ngapha I don't think umuntu oyintombi omthole ngaphandle wangathelwa nganyongo ngalokhuza engahaqwa izinto zasemndenini aka-introduce emadlozini akekho nhlobo uyintombi yakho nje nizalisane ngane so that is why ingane isafe so le yomuntu owachelwa nganyongo okungenza ukuthi mayenyathela emagcekeni khona hayi we mama ngocela ukuthi ungisize wabona la waya khona wathola lento le wayithola ngocela ungiphe ilanga nje ngempela ke siye khona la wabheka ukuthi kumele ukufuze uhambe lapha egcekeni ekhaya sihambe nawe nengane sizwe ke ukuthi ngempela ke uzobeka athini lo muntu hayi ayikho inkinga sina usaphila ubaba lo wakusiza wakuhlolela usakhona ubaba noma umama ubaba okay hayi ake isizama ukuyithatha lapho sibone ukuthi mhlawumbe mengeza noNdlela abahlale boba-2 ubaba babonele ngabe lolu yini yini lesegcekeni isakhona isaphilo umkhokho noma uba bengasekho ukuze sizame ngoba ngiyakuzwa kumqondo uhlanipheke kakhulu King
for you ukuthi ucabange kodwa mhlawumbe phela ingoba nawe iy'thwalo nawe into enihlangene kodwa vele ngiyazi ukuthi uhlakaniphile ngiyaxolisa ungayenzi leyo nto yazi ngikhulumele kule point lo ukuthi abalula ukubaluleka kokuthi wena kwacelwe madlozini uyolandwa laphayana kwayokhokho so obvious ngenzeka wena wakho umntwana affecteke kodwa lo munye ngoba vele akubikwa ngalutho mhlawumbe that is why esaphila. Ngakho nje ngicabanga ukuthi ngiyayivotela nekababa ukuthi niye kulo baba hleze mhlawumbe aqhubeka nekhamba ukuthi ningenze njani zingane kwazi ukungena ekhaya ngoba zingane zakwethu umshado ukhona uthando lukhona lokhu ingane ziyadeserve ukubona abazali bobabili ziyadeserve futhi ukuthi ikwazi uvashela ubaba ukwazi uvashela uma so that izokhula ibazi bobabili abazali ukuthi basathandana noma cha hayi lokho sengokwabo bobabili. Nami ngixakwa yilokho ukuthi kuyenzeka okay but sengiyakuzwa ngitshela ukuthi fanele umama ahleze present eduze kwababa even if ubudlelwana busekho ngenxa yezingane kodwa wasiyaqhubeka wachaza uthando into ejule kakhulu uthando into edinga umuntu ahlale ngoba inhliziyo isavuma kodwa ngeke singayikhuluma ke King le kade show bamndlela nami ngiyayazi which one is that le ukuthi abantu besifazane abajwayele ukuvuma ukuthi sekhona umuntu oseke wangena isibayeni angazi ukuthi indaba ngisho noma kuthiwa umbuzo usezwana nabantu abangaki bajwayele ukufika 3 noma 2 that's fine abakaze bafike ku7 na 8 cha bafike kodwa ngisho ukuthi uMamkhize khona into akizwa akazathi mbibi for 8 years uyabonakala futhi and bakhona abantu abantu besifazana abakwazi ukuhlala nami ngomunye wabo yikho ngikuvumela ukuthi Minyaka emingaka 8 years ayahlalela ngeke kumela kahle noba athi kayi1 ke ngeke usukubhizi khona into esukukhipha busy enza ukuthi wabona yona into enza ukuthi inhliziyo yami ngempela ukuthi ubudlelo lesikhwela lo ndlela umajina nje ukuthi kusa lokho kwagumula somewhere inkinga iyona leyo manje soyenza kanjani ukuthi sibone saza ngathini Ngase ngifuna uma ihlokoza ke manje asambeni ngaza ukuthi siyabonga kakhulu usithamela uhlelo lwethu libizwa ukuthi wabuyela nemendweni sizule ke isigaba sethu sokhuluma ke mhlawumbe sibone ukuthi behind the scene ikhona into esisiza ngayo ekuthenini laba bobabili bakhona ukuxoxa even if ngathi uthanda lisekho noma likhona kodwa for the sake of ingane nokuthi bake bakho umuntu akwazi ukuphila as queen. Ngicabanga ukuthi usuqedile nondaba kubalekile ukuthi ingane abazali bayo ibazi boba u2 kungabi khona umzali ongaziwa ngenxa yezathu ezithize kubalekile ukuthi umndeni wakandlela bahambe boba u2 bayobona yena uSampiyela lo wasiza umama ukuthi abone ukuthi kusakhona yini lo mkhokha uma ukuthi awusekho uzobe sekwazi ukuthi umntwana aphinde aze ekhaya okobudlelwane nebabo hayi inkosi siyobona isikhathi behambisana bokuqa lapha inkosi yothatha indawo sicela uyinikeze inkosi sesihemba kanza sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.